To Jesus for the cleansing power. Are you washed in the blood of the Lamb? Are you fully trusting in His grace this hour? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed? Amen, amen, amen bathandekayo. Amen bangcwele. Amen izindlalifa zezulu. Bingelele obaba bafundisi. Bingelele omama bafundisi, obaba bavangeli, nabashumayeli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Jesu Kristu inkosi bazalwane. Ngiyathanda nje ngovunyelwa inkosi ukuthi ke siliphinde futhi lelizwi bazalwane. Lelizwi engizolifunda manje lichaza into eziningi empilweni yethu singabazalwane bazalwane. Sizophinda silifunde lelizwi iziKroniki zesibili chapter 7 verse 13. Lithi uma ngivala izulu ukuba kungabikho imvula noma ngiyaleza isikhonyane ukuba sidle izwe noma ngithuma isifo phakathi kwabantu bami, bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami, bakhuleke bafune ubuso bami, baphenduke ezindleleni zabo ezimbi. Ngiyakuzwa ezulwini, ngithethelele isono sabo, ngiphilise izwe labo. Manje amehlo ami ayakuvuleka, izindlebe zami zilalele umkhuleko owenziwa kule ndawo. Amen ke bazalwane. Ngiyathanda futhi sikhulume ngalo mbhalo bazalwane. Ukuthi uNkulunkulu ufuna abantu abazithobile. Bathandeka abazithoba abantu bakaNkulunkulu. Uthi ke bazalwane abantu mase besithobile yena uyakuzwa esezulwini nemikhuleko abayikhulekayo uyakuyizwa bese yena ethethelela isono sabo aphilise nezwe labo. Athethelele isono sabo aphilise nezwe labo. Shuthi kuyenzeka nje ukuthi izwe lakithi aliphilile nje kanjena liyagula nje kanje izwe lakithi kungenxa yokuthi kunezono ezingathethelelwanga. Kunezono ezingathethelelwanga. Kuye kube inkinga ke bazalwane, umzalwane mawuthi vuma izono nabantu nje mawushumayela ukuthi uJesu uyathethelela izono uma uzivuma athi umuntu mina anginasono. Esho yonke inhlobo yobubi eyenzile. Mhlambe usuke eshiso ukuthi akazi ukuthi isono into enjani. Ngoba empilweni zabantu okukhulu kakhulu ababone ngathi kuyisono ukuthi ubulala, mhlambe nokuntshontsha, mhlambe nokufeba, mhlambe nje nakho lokho nje okuningi. Kodwa kukhona injula yesono abantu abangayazi. Abona umuntu ukuthi ngoba ngintshontshe, angiphingi, angithakathi, hayi anginaso isono. Kanti kukhona injula yesono. Amen bathandekayo. Uthi laphana ezindleleni zabo ezimbi ngiyakuzwa ezulwini ngithethelele isono sabo ngiphilise izwe lakubo. Manje kutholakala ukuthi umuntu akazi isono ukuthi yini ayithethelele umuntu ngesono enaso. Namhlanje ke kubekekile bathandekayo ukuthi ke ngifundise ngesono ukuthi isono siyini. Isono simqala kanjani umuntu. Akekho umuntu ongenasono emhlabeni. Isono futhi esiningi omunye umuntu akasifundiswa omunye umuntu kanti futhi eziningi futhi uyifundiswa omunye umuntu. Isono. Ngikhuluma la ke ake ngiqale nje ngabesifazane, abomama, ukuthi njengoba uNkulunkulu ethi sizithobe
phambi kwakhe asithethelele izono zethu masizithoba sizithoba ke ngokuvuma isono. Kukhona lana bazalwane into esingeyiqonde kahle ukuthi impela mawungayivumanga lonto leyo isino kuba ikunike nenkolo emfimfayo, uzwe nje inkolo yakho ukuthi iyamfimfa, uyathandaza ukuthandaza, usindisiwe ukusindiswa, kodwa amandla nje omlilo kaMoya Ngcwele uyashoda. Mhlawumbe ke mangikhuluma ngabomama kuyenzeka abantu besifazane uthola ukuthi useshadile noma ngabe akakashadi, kuyenzeka kufinyelele esikhathini sokuthi ngabe manje uyakhulelwa, uyayisola ukuthi manje ukhulelwe. Kuyenzeka lokho kwabesifazane ukuthi akhulelwe ngesikhathi ingane engakayifisi, engakayilindeli ukuthi lengane le usengayithola. Tholakala ukuthi ihlala lengane kuye akayithandi lo mama lo, akayijabuleli neze. Uzabe nemizamo ethile yokuthi engathi lengane ingebe khona, engathi lengane ingafela ngisho esiswini, engathi lengane ingaphuma ife. Omunye aze ahambe ayofuna into ezithile zokuthi lengane ngabe manje ingabibikho, ayife lengane. Kuthiwa ke lokho ukukhipha isisu, i-abortion. Azame lo mama ngoba lengane akayifuni, azame lo mama ngoba lengane akayifuni. Uthola ukuthi uzama ngey'ndlela zonke, lengane ayiphumi, ayifi lengane, ayifi lengane, ayiphumi lengane. Kuze kuye kuba uyayithola lo mama lengane, ayithole lengane, akasezuyiklinya phela manje seyikhona. Wayethi uyibulalela nje eswini, seyikhona manje, useyayigonotha lengane, useyayincelisa lengane, useyayijabulela lengane, sekukuhle ngalengane, iyakhula lengane, khula lengane, iyakhula lengane. Lo mama usejabulile ngoba isikhona, usekhohliwe ukuthi lengane lena wayibulala. Uhleli nje la manje, uhleli nesidumbu, uhleli nje la manje, uhleli nesipokwe, ingane ayibulala. Sejabulile manje, sekukuhle. Usezacabanga ethi hey, ukube nje ngayibulala lengane Nkosi yami, njengoba ngangifisa ukuyibulala. Akasivumanga ndawo lesono, lesono njengoba engasivumanga nje, siyayilandela lengane, ithunzi lokufa liyayilandela lengane. Never mind wena usindisiwe, liyayilandela lengane. Never mind nalengane isindisiwe, leli thunzi liyayilandela ngoba akekho phakathi kwenu nobabili oye kuNkulunkulu wavuma lesono. Wavuma lesono ukuthi mina lengane lena yathi ngathi nje ngizwa ukuthi ngikhulelwe, ngacasuka kakhulu, nganyanya, ngaqonda ukuyibulala lengane, ngayenza lokhu, ngenza lokhu, kodwa lengane lena ayizange ife. Nayo ingane uvume kuyo uthi mntanami, mina nginesono esinje. Uma ngabe ikholwa uyovuma. Manje akwenzeki lokho, kuzobonakala nje iy'ngane siyayithandazela, zifuna into ezinhle iy'ngane, azikwazi iy'ngane zethu ukuthola into ezinhle ngoba iy'ngane zethu sayibulala ziseseswini, sayimboza ngethunzi elimnyama lokufa ziseseswini, zaphuma nemhuzuko yokufa ziseseswini. Asikuvumile lokho, asikuvumile lokho. Noma singaze sithandaze kuNkulunkulu sithi Nkosi sithethelele, kodwa asisho kuNkulunkulu ukuthi sithethelele Nkosi, mina ngaphuza lokhu nalokhu ngabulala lengane, futhi mina ngahlanganisa lokhu ngabulala lengane, futhi mina ngaze ngaya kubani ngithi ayongisiza kuba ngibulale lengane. Asikusho lokho uNkulunkulu. That's why uNkulunkulu uze wathi vuma isono komunye ngoba uma ufika kumuntu uyakwazi
ukusikhuluma njengoba usho ukuthi ngicela inkosi Jesu ungikhulekise ngcotshwa kaNkulunkulu ungikhulekise ngivuma nasi isono mina kwathi mangizwa ukuthi ngikhulelwe ngafane ngayinyanga nyanya ngahamba ngempela ngehla ngenyuka ngifuna ukukhipha lesisu ngadla lokhu kodwa lengane lena ayizange ife ngangifuna ukuyibulala kodwa lengane ayifanga manje ngicela uNkulunkulu angithethelele ngoba ayifanga nansi ikhona futhi sengiyayithanda ukuthi lonke ithunzi engalimbesa lengane lokufa uNkulunkulu akangithethelele ngangayazi into engangiyenza akayihlanza ihlambulule lengane nama ngihlanza ngihlambulule ngoba ngingumbulali ayibulala ingane lento lena mangabe uye wafuna ukuyibulala ingane ayaze yafa uyafana nomuntu owenza i-abortion ithunzi lokufa nethunzi lobumnyama liphezulu kwakho uyoze ucela into ethelele oqala uyovuma isono sokuthi uJesu angithethelele kunjalo komama kuye futhi komama omama kuyenzeka ukuba babe nabantwana ongasibona abala emshadweni abashadile kuyenzeka iphuthe elithile engalazi ukuthi lenzeka kanjani ngiyengifise ngathi abake bakwenza lokho ke bezongichazela ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ushadile ubuye uyothola ingane ongeyona yala ekhaya kodwa ke ngenxa kaSathane nakho kuyenzeka kunomama nje abanezingane ongezona ezalapha emshadweni abanye bafika nayo ubaba engabonanga ukuthi kanti umthatha nje kanti usekuleso simo ingane yafika nje yayi la ekhaya ingane kodwa umama yena uyazi siyavunywa futhi leso sono ukuthi mina nginezingane okungezona emshadweni kodwa ngifihlile uze uchaze ukuthi ufihleleni leso sono ke bazalwane sivunywa naso umvumisi wezono awuye endodeni yakho njengoba abantu bethi mawumonile umuntu uyakuye zikhona izinto ongeke uye kumuntu kufana noma umuntu umthakathile wabulala ingane yakhe ngeke uye kuye uthi lengane yakho yafa nje yabulawa yimi uya kumvumisi wezono uye kumvumisi wezono ngaphandle uNkulunkulu mayesho esho uNkulunkulu ukuthi hamba uyovuma kulomuntu owabulala ingane yakhe uNkulunkulu uyazi ukuthi uselithulisile ulaka neinhlungu sekuhambele phambili ake ngisho njalo uNkulunkulu sekuhambele phambili makusho uNkulunkulu uthamba uyovuma ukuthi wabulala lapha hamba ngempela ngoba uNkulunkulu seqedile kodwa ukuzwa nje ukuthi izono ziyavunywa ugijime wena uye laphana ubaba la ekhaya akekho nje wabulawa yimi kanjani akwenziwa lokho izono sivuma umvumisi wezono asivumi futhi noma kuphi ngoba ungathi uthi uyayivuma noma kuphi ukuthi wena lapha nje wena wabulala umuntu imshise lento lo muntu ovume kuye imshisi ibe ngamalangabi azayikhiphe ngoba iyamshisa la ngaphakathi ayihambanga yayongena egazini kaJesu yahlanzwa ihleli la kuye manje iyamshisa ingakho izono zivunywa kumvumisi awuyivumi noma kubani nalo mama onengane la ekhaya ongasiyona yala ekhaya akavume endodeni yakhe ukuthi ungibona nje lengane lena mina akuyona yakho uvuma kumvumisi ngaphandle ke mayisevumile kumvumisi uNkulunkulu athi ngaphandle uNkulunkulu mayikhuluma ethi ke akahamba ayovuma endodeni yakhe ukuthi lengane lena akusiyona eyendoda kodwa uNkulunkulu engashongo uvuma nje kumvumisa izono zithethelelwa izono zakhe bakithi ziyathethelelwa ngempela uzwe uzibona ungasenaqala noma ngabe wakhipha isisu uzwe unembeza wakho ungasakulahli ukuthi wabulala
noma ngabe wafika nengane la waphinga la emendweni lengane leni uyifihlile ukuthi akuyona eyala ekhaya uze unembeza usukulahla ngoba uhlambulukile manje uvumile kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu akuthethelele ngempela uthi uIsaya noma ngabe zibomvu uthi uIsaya 1 noma ngabe zibomvu uthi ozani sithethe indaba uthi noma ngabe zibomvu uthi kodwa ziyoba mhlophe njengentaba zamaqwa mawuyithethile indaba uyithetha nomvumisi ngoba uNkulunkulu ngeke amele ukuzwa lamanyala uNkulunkulu ngeke amele ukuzwa lamanyala ukuthi ngempela uyathi ingane iseswini wena waphuza ukuthi uyibulala uNkulunkulu ngeke amele ukuzwa lonto le uNkulunkulu ngeke amele ukuzwa lento ukuthi wena ungene nengane lana uyifihlile manje uNkulunkulu ufuna lezono uzivume kumuntu umuntu bese yakukhulekela uNkulunkulu bese yakuthethelela awuyi kuyovuma kubaba wakho ukuthi lengane le akusiyona yakho ngoba hleze mhlawumbe uyambulala kodwa uyakumvumisa ngaphandle kuNkulunkulu mayithi ke hamba kuye ke uyazi uNkulunkulu ukuthi uselungisile usedeka itafula phambi kwesitha sakho uselidekile itafula konke kuzolunga makusho uNkulunkulu konke kuyalunga khona omunye umama la naye wathola ingane kanjalo wavuma isono mayivuma isono wamthethelela uNkulunkulu kuthe semthethelela uNkulunkulu wafika uNkulunkulu umoya oyingcwele wakhuluma nalo mama ukuthi hayi vuma endodeni yakho wahamba wayovuma endodeni yakhe maye vuma endodeni yakhe ukuthi hayibo lengane leni isindala uvuma nje lengane isindala isiyaziya nomakoti lensizwa isinezingane kodwa ikhona ezovuma kule ndoda ukuthi hayi indodana leni ubani akusiyona yakho ngalingeka baba wakithi ngaganga ngayithola kubani wavuma lo mama ngoba kusho uNkulunkulu kwenzeka isimanga abazalwane wathi lo baba hawu nkosikazi yami wangikhulula emaketangeni ngoba kudala lento ngiyibona mina ngingazi ukuthi ngizoyikhuluma nobani lento le ngingiphethe kabe enhlizweni yami ngoba ngiyambona mina lo mfana lokuthi ufana nalomngani wami le ndoda le yayi umngani wakhe ngiyambona mina ukuthi ufana nomngani wami futhi ufana nezingane zomngani wami yonke into ngisho ukukhuluma ngisho ukunyathela yilo mngani wami nje wangikhulula ngoba bengisaba nokutshela nomngani wami ukuthi wayile ngane ifane nawe mngami futhi ngisaba ukutshela ukuthi wayile ngane ifana nomngani wami iminyaka emingaka ngihleli kabuhlungu enhlizweni yami wangikhulula mngami ukuganga kwakho akusasho lutho ngeke ngisakuthukuthelela ngoba ungikhululile kodwa ke ngiyacela mngami ukuthi yona ingane singayitsheli ngoba ingane izolimala kodwa ngoba sesikhululene thina sobabili ikhululiwe nasemazulwini yatsho kanje indoda ingakholwa indoda idlela utshwala ngoba uNkulunkulu sehambe phambili ngikhuluma ngenhlambuluko ke mina ukuthi inhlambuluko uma uyihlambulula wena uzothi inhlambuluko uyihlambuluka ekamerweni kanti bakhona abantu ababophekile ngento yenzile uyohlambuluka inhlambuluko ekamerweni ngomthandazo uyothi mhla ufile ushiye ubopha abantu la ngezinto zenzile ngeke ungene uyobheka emuva yoba isidulu isikhatsawude ngoba ubheke kube wavuma ekamerweni lento lena ukuthi inkosi ngithethelele ngiyenga ngathola ingane kumngani wendoda yami inkosi ngithethelele indoda yona yayoze ife inalento ebhlungu enhlizweni yayo yathi waze wangikhulula ngoba kudala mina ngiyibona lento ngingazi ukuthi ngizoyibuza kubani khuluma namhlanje ngokuvuma isono khuluma namhlanje ngokuvuma isono uyasivuma isono kumvumisi wesono njengoba lithi vuma komunye uJakobe uyasivuma isono komunye uvume onke amanyala owenzile yonke nje imoya emibi usathane ayenzisa abantu iyavunywa akuhlalwa nayo ngoba mawuhleli nalezo zono uyagula ngoba na unembeza uyakulahla njengoba uhleli nalengane nje ungeyona eyala ekhaya unembeza uyakulahla ukuthi hey Nkosi yami
mhla kwavele ngabe ngoba yini, mhla kwavele ngabe ngoba yini, awutholi ukuphumula ubusuku nemini. Kodwa mase uvumile izono uthola ukuthula. Kuzoza ke kobaba, kuzoza kobaba, obaba bazalwane banezono nabo baba. Eqala ubaba elusa, angazi ke ngoba la emalokishini akuluswa, zoke ngikhulume kakhulu ngaba semakhaya ngoba ngikhulele emakhaya. Eqala ubaba ewumfana elusa izono zobufana, uyayihlambuluka ubaba, uyayihlambuluka ubaba izono zokuganga, uyayihlambuluka esewumfana. Hlambuluka ubaba izono emncane, entshontsha, enza yonke into lena, ethatha nezimbuzi ezenza umakoti imbuzi, athi umakoti wami lo eshembuzini. Uyakuvuma lokho. Imbuzi nje siyaphenduka yazidingi nje ngoba iwumakoti wakhe, mayifuna ukuyisiza nje uyisiza embuzini elusile. Siyavunywa leso sono. Siyavunywa isono bomalume. Hey omalume, hey bomalume. Siyavunywa isono, sivumeni madoda ngoba ngeke ningene ngempela ngendlela eniganga ngazo ngengane zodadewenu, ngendlela eniganga ngazo ngengane zodadewenu. Izingane zodadewenu ziphenduke zibe ngomakoti benu. Mhlawumbe udadewenu uhambile uye emsebenzini, ushiya izingane zakhe lakini la ekhaya kumama wakhe kugogo. Wena malume nje la ekhaya nje izingane nje sezaphenduka nje za omakoti bakho, izingane zikasisi wakho. Siyavunywa ngoba uyosifica phesheya kwethuna, noma ngabe ususindisiwe, ngoba lezi ingane maseyikhulile ibhlungu lento kuzo, zingeke isakhuluma ngoba vele ngenkathi wenza lento kuzo zincane. Wawuyithembisa ukuthi uzoyishaya, uzozibulala. Zikhulile manje lezi ingane mhlawumbe, noma ngabe sezisemendweni, noma ngabe sezindala, kodwa sezinenzondo kuwe, ngoba manje seziyacabanga ukuthi hey, lo muntu lo yini le ayisenza yona, umalume wethu. Ziyavunywa bomalume, ziyavunywa lezo zono, ziyavunywa bobaba, zinsizwa, ukuthi noma ngabe kuvakashe abavakashile kini, solongi nje bangabesifazane, solongi bamantombazane, wena ulala ebusuku uyanyonyoba, wena ulala, kuvakashiwe la ekhaya, kujatshuliwe la ekhaya, wena uyanyonyoba, wena ufuna ukokwenza lento yakho, uyanyonyoba wena. Siyavunywa, siyavunywa ukuthi umthatha umntwana emncane, umntwana engathi umgonothile, kanti umntwana uyayisiza. Siyavunywa. Yizo phela lezo nezivunywayo, yizo ngempela, yizo. Noma ngabe usuyichegu, noma ngabe ungakanani, mawungakaze nje uzivumele zono, hamba uyoyivuma namhlanje. Ilapho kuzomuzwa kahle umoya oyingcwele, ilapho uzothi mawuthandaza uNkulunkulu aphendule manje, ngoba uthi ezwini la uthi izono zenu zibusithile ubuso bami. Yizo lezono lezi ezibusithile ubuso bukaNkulunkulu, yizo lezono lezi ezibusithile ubuso bukaNkulunkulu. Malume, hey, uzumbona uSathane ukuthi mubi kanjani. Vumani bomalume, vumani, vumani impela. Ziyavunywa bakwethu namhlanje nje ukuthi angikhulume ngalento ukuthi ziyavunywa. Mangabe ngempela kukhona owakwenza ongakwenzanga abazalwane, angakuthathi kabi, angaphiki, ngoba umoya ingcwele ngeke aze ayikhuluma into ingekho. Manje kukhona ongakwenzanga konke lokho kubala umoya ingcwele, manje angakhathazeki ukuthi hawu uthini lo mama. Akukhulumi mina bakwethu, kukhuluma umoya ingcwele kubantu bakhe ukuthi abavuma izono, uthi bathobe abantu bakhe, bathoba abantu bakhe ababizwa ngegama lakhe, uthi baphenduke ebubini bonke, uthi bavuma izono, ngoba abantu bathi bona bonanga, kodwa nazi izono ziyaqhubeka. Amen. Kunjalo nje bazalwane, into eyisono iyavunywa. Uvume isono sokuthi
Mawusebenza ubuntshontsha emsebenzini. Uvume isono sokuthi mhlawumbe untshontsha la kunokudla khona, ubuntshontsha lokudla oshukela, amatiye, amabisi, ama-toilet paper, ini untshontsha wena. Uhambise ekhaya lakho, abantu abakho bafike baphuze labo shukela, abantwana bakho bafike baphuze lamatiye. Ubutshala ubusela kubantwana bakho, ubutshala kuyomila lento oyitshalile, bayontshontsha abantu abakho noma bengasathandi ngoba watshala imbewu yokweba. Siyavunywa leso sono, siyavunywa. Ntshontsha omaphisisi ey'tolo, untshontshe izinyama, ini ey'tolo, uyopheka kudla abantu abakho. Ubutshala kubantwana. Ngisho izinto zey'nyatsi, kwaba ney'nyatsi kwabajulayo, iy'nyatsi zikuthengele ukudla, zikuthengele igrosa, ujabulele nje wena ukuthi uthengelwa inyatsi igrosa. Uyatshala kuyomila. Iy'ngane zakho uyidlisa nazo ukuthi ziyohamba kule ndlela nazo. Uyobe usukhulile wena ngaleso sikhathi, iy'ngane zakho seyiphuma ngapha nangapha, ngapha nangapha, ngapha nangapha. Usuthini wena? Usuthi iy'ngane zakho ziloyiwe, usucela imithandazo emkhulu, kanti watshala. Ziyavunywa lezo zono ukuze kuphume leyo nto leyo, le chain embi kubantwana, uyikhipha ngokuthi uvuma izono. uNkulunkulu akuthethelele bonke lobubi ekade ubenza. Ziyavunywa bathandekayo, ziyavunywa ngane zenkosi, ziyavunywa. Zize zivunywe mama noma ngabe ukhulelwe, noma ngabe ukhulelwe, awudli noma yini embi, uvume ukuze umntanakho abe ngcwele. Uvume ukuze umntanakho abe ngcwele. Uzuvume nje mama, kukhona into embi, ngizoyikhuluma lento. Kukhona into embi nje ekhona manje ukuthi umama nje abe nomakhwapheni nje kodwa uzethwele. Abe nomakhwapheni nje ngempela nje kodwa uzethwele. Noma ngabe ke akahlangani naye ngani, kodwa ahambe umama ayobonana nenyatsi yakhe, umama bahlale laphana nenyatsi yakhe, imkhise, ibrashe lesisu sikalo mama, umntwana ajump, umntwana agcume ngaphakathi. Ngenkathi wena ukhisa lo mama, lo mntwana uthatha ngathi uthatha impilo, uthatha imvelo yalo baba. Ngenkathi embrusha isisu umama eyinyatsi, kodwa umntwana uyajabula, ujabulela lo baba. Uzophinda futhi ekhaya umama afike futhi nobaba wekhaya ambrusha isisu, umntwana futhi ajabulele lo baba. Kusho ukuthi manje umntwana usakhiwe imizwa emibili, usakhiwe yibongo ezimbili umntwana. Ngoba umntwana mangabe esakhiwe eswini ubamba yonke into, ubamba yonke. Yikho lokhu kungafanele lokuthi uthukuthele, yikho lokhu kungafanele lokuthi wenzeni, ngoba uthatha yonke into umntwana. Uthatha yonke into nje esondele eduze kwesisu sakho nje umntwana uyayithatha. Yingakho akufanele noma nilwe nje mangabe ukhulele, ngoba umntwana uthatha noma yini, umntwana uthatha noma yini. Uthola ukuthi umntwana ke uyathatha, umntwana useyophuma akhula umntwana. Kuyabonakala nje umntwana wenza izinto ongezona kodwa ezala ikhaya kudala. Lo mntwana ufunzephi? Kanti umama, khuluma ngomama namhlanje, khuluma ngomama ukuthi mama, asizihloniphe, asizesabe izinto zehlazo, kodwa into eyosiza sesikwenzile lokho, inhlambuluko, uvuma izono. Khuluma ngesono namhlanje. Singayithetheleli bazalwane, sitha sonanga, singayithetheleli. uNkulunkulu uthanda bonke abantu, ngoba khona nje mhlawumbe abakwenzile, kodwa uNkulunkulu namhlanje uyabatshela ukuthi vumani izono, zanini kimi nina nonke enikhathele, ngizokuniphumuza, uzokuniphumuza uNkulunkulu.
ngoba mhlambe einganeni zethu kunje izono zethu thina abazali ziwele kubantwana, asambanga kahle, asenzanga kahle uNkulunkulu. Ziningi izinto ezamahlazo esazenza singakakholwa. Fanele siye kuye ke bazalwane, sivume izono ukuze kungcombuke nempande embi bantwana bethu. Ngiyabonga ke ithandwa zezulu. Amen.